Mina zonke lezi zikweletu enginazo enginokuyikhokha ngizoziqhubeza ngiyikhokhe ngani? Sidleni, ngiqokeni, ingane zakini zenze njani? Kodwa Kahle wena ungumtshente engizoyizwa mina. kodwa le mpilo engifike kuyona ngiya-understand uwena ongibeke khona. Angizwanga. Ngabe angikho kule mpilo engikuyona ma. Empilweni zasemajele. Ngabe Angifuni ngiyijele mina. Ngizange ngifuna ijele. Musu ukuhluleka kwakho umusu uzobeka mina amabala la namacala uthi uyimile ngikubeke lapho. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesisiqephu esikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo sisomncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula kuma wakhe. Sabona njani? Yebo sawona, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Ngihlala eMaritzburg ngokuhlala. Uhlala eMaritzburg. Yebo. So la eThekwini uvakashile noma usuka khona eMaritzburg? Ngisuka khona eMaritzburg. Usuka khona. Yebo. Hayi sho ukuthi inzima ke le ndaba. Iqalaphi inkinga? Ekhaya besibaningi, sihlala sibaningi siyingane, kodwa bekuyimini firstborn kamama. Okay. Ngokuhlala ngifundile ngaze ngafika ka grade 12. Inkinga ibe la ekuthenini khona ukuthi ngiqale ngithole umsebenzi. Ngithe mase ngithola umsebenzi inyanga yokuqala ngiyisebenzile because kade ngisaba ukuthi ngimtshele uma ezinye izinto because ngiyamazi ukuthi umuntu kanjani, imali uyayithanda, ugroove uyakuthanda, aphume nabangani bakhe. So ngadecide ukuthi kwinyanga yokuqala ngamtsheli ngizama ukuthi nami ngenze idingo zami. Okay. So ngiyaxolisa ukuphula lapho limi. Ngisafune usiphindele la uthi nizalweni baningi wena owokuqala. So benibanga ke ekhaya? Besiba u5. Beniba u5. So kuwena usisomdala. Okay, so usuthola umsebenzi. Why mhlambe umama ungamtshela ngenyangeni yokuqala? Ngoba ngazi ukuthi kule mali engiyisebenzile bengingize ngithole ngisho isent. Ulo muntu othi engazi ukuthi yonke into enhle kungaba yiyakhe kubo yena etholayo since kuyena wasizala uba nalokho ukuthi imali uyena uzosiphathela asazi lutho ngemali thina sikhuliswa uyena ufuna ukukhokha izikweletu zakhe so ekugcineni sigcine singakwazi ukuthi sithole imali yokuthi siyijabulise nathi siyingane. Okay. So manje ke wawuthola ke umsebenzi inyanga yokuqala wathola. Kwinyanga yesibili kwenzakalana? Shuthi baba khona abamtshela ukuthi ngotholile umsebenzi. Ngoba ngezwe ngekhole ekseni ngivuka bese ngifonela ukuthi awungitsheli ngani indaba engaka ukuthi utholile umsebenzi uhola imali ukuthi ngathi mangithi ngiyazama uku-explainela ukuthi kwenzakalani ayike wangisho usewazi nanokuthi uhola malini? Bamtshelile angazi noma ngizothi mhlawumbe umngani wami noma ngizothini noma umuntu like ongangifisela ukungibona ngiphumelele empilweni because ngisho endaweni bayamazi uma ukuthi umuntu onjani abantu. Ngoba uthi ke nawe wezwe usuzwa ngekhola nihlala indawonye? Besingahlali ndawonye kodwa manje ngibuyeleni naye. Ngihlalile naye ngesimo sokuthi uye wagcina usuphelile umsebenzi egcineni. Okay. So manje ke uyakufonela ithini call kahle kahle? Ungene seshoni. Awungitsheli ukuthi uyasebenza usutholile umsebenzi. Kokuqala imini obekondla usumdala manje usuyakwazi ukuyisebenzela imini obekwenzela yonke into uthi ngemali yami bengikukhokhela yona esikoleni ngigqokisa ngikuthengela ama uniform yabo. Oh my goodness. And then wena kwenzakalana engqondweni yakho esasho lokho? Like sometimes ngihlale ngize ngiyibuza ukuthi ngempela uma wami ngempela yini lo uma wami ongizalayo yini because akekho umzali ongatreata ingane ngaleyo ndlela leyo. Yabo umuntu kusuka enhlizweni yakho ukuthi wena uyambonga noma wenza njani. Yabo mina bengazi uma bezoyithola imali uyazi naye uyazi andle ukuthi uyena umuntu oqala empilweni yami ofikayo ngisho emqondweni wami uyena ofikayo ukuthi okay fine njengoba ngingahlali naye ngcono ngimseni ngimthumela imali kwenze lezokwazi ukuthola isinko kodwa yena indlela wakhuluma nayo nami azange ngiyithande and ngavele ngakhala ngaphunya inyembezi ngayibuza ukuthi ngoneba kanti emhlabeni mina ngenzeni. Okay ke usetholile ukuthi uyasebenza zaqhubeka kanjani ke inyanga? Zahamba inyanga ngamfakela ngithe ngimfakela u500
ngoba emsebenzini ngihola u-1.5. Okay. Ngakhetha ukuthi ngimfakele u-500. Uzocomplaina kuleyo mali engimfakele yona. Uzothi imali encane kanje bengingayifaki ingane yonke kube yimina osalile u-500 rand. Mina mele ngimthumele 1000 lonke and then mina bese ngisalele u-500. U500 Kumele ngithenge ukudla kule mali le. lo 1.5 isonto noma i-fortnight noma inyanga. I-fortnight. So yena u-expect ukuthi njalo uma uhola Njalo fortnight lo 1.5 mele ngimsendele 1000 mina ngisalele u-500 mina. yo, and then wagcine wenze njani ke? Ahambe wahamba shuthi ngihlangane nomngani la bengihlala khona. Umngani uyabazi ke nawe abangani ukuthi bayabantu abakanjani. Shuthi kahle kahle vele bengayithanda indlela bengisebenza ngayo. Ngoba nasemsebenzini abantu bebengincoma bethi ngiyawuthanda umsebenzi wami ngifika ngesikhathi esikahle. And then kwathi ngolunye usuku wathi asihambeni siyoshaya i-shoplifting. I-shoplifting. And mina bekuyinto engayazi leyo. Ngathi okay fine asameni sozama ngizobona ukuthi leyo nto yakho iyangilethela yini le mali ongitshela ngayo yini. Fine sesifika kanti qala ngafike ngenza kahle sawenza kahle umsebenzi sabuya nazi izinto esasihambile siyoyithatha la sasiye khona. Emva lo kanti sesophinda kwesibini kanti lakithi lingilahlile. Kanti ngizobonwa thathwa amaphoyisa nje bese ngihleli ke u5 days lapho ke abangivalela u5 days because ngangena kwakulesihlanu. Imali le shoplifting usuyishaya usaqhuba khona ukuthi wenzele uma wakho. Ngisenzela khona ukuthi ngenzela yena ngoba akajabulise ngale mali engimnikeza yona. So manje akhathi ushaya shoplifting wathatha impahla wayinika umama noma wayidayisa wasuyinikeza umama imali. Ngathatha impahla ngayidayisa and then imali ngabe sengithumela. Wenza malini nje mhlawumbe? Kwaku 3000. Oku 3000. 3000 more than noshintshe eceleni. Wamnika wona lo 3000. Ngamnikeza wonke. Wathini ke jabulela ku 3000 engazi ukujabula phela wathi ukuzala ukuzelula amathambo. Akabuzi nokuthi imali iqhamukapi. Akanandaba nalokho yena ujabulela ukuthi imali nje. So akazi ukuthi usu involved with shoplifting. Akazi. Ubekwa yini ke la ekhaya? Yini lesikuphushe kangaka wabona ukuthi ngeke angisakhona? Into engilethe la ekhaya ukuthi sengikhathele ukuphila lempilo engiyiphilayo. So bengibona ukuthi ngcono ukuthi ngikwazi ukuthi ngimtshele ngihlale naye phansi ngimtshele ngoba into engenza ukuthi ngize la bengeke kuze kusiza ukuthi sihlale sisoba u2 ebezongithethisa ebengenza noma yini ebengangibulala. So ingakho ngidecide ukuthi ngize la mhlambe ngingasizakala. Imasisi usho ukuthi ke na mayikubulala ukubuyelela ngaliphi lokuthi akasathola imali noma wenza shoplifting? Uzongibulalela ngalokho ukuthi ngifuna ukuyiyeka lempilo engiyiphilayo angibulalela ukuthi kanti sonke lesikhathi angisebenzi ngiqhubeka nalomsebenzi engikwenza eceleni. So mase simfonela simtshela ucabanga usuzoyithatha kanjani? Angazi kodwa nje kunzima kodwa kona singamfonela kodwa ekugcineni kona ngiyagcina ukuthi ngiyafuna ukuthi iqiniso alazi ukuthi lengane becabanga ukuthi ngiyona. Ngiyasebenza angisebenzi. I think futhi masufona mchazela ukuthi kena uzungene entweni kanjena bekuyipressure yakhe. Because nawe ke I think ke wenza ama decisions ngoba ufuna ukujabulisa yena. Akekho umzali ongafuna 1000 usalelo 500. Uzodlana uzogibela ngani? Uzorenta ngani ngoba ningahlali ndawonye? Asimthinte ke kodwa kulo umama sizothini ngololu daba. Yo babukela emakhaya niyezwa ke kodwa akasimthinta umama simuze ukuthi uzothini yena ngalolu daba. Usuready ukukhuluma noma wakho? Msingere. Sawubona. Sawubona sisi njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLongstar la ka Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo ngakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli noMafungase wakho. Indodakazi yakho ithi kunodaba afisa ukutshela lona. Oh. Ngicela umlalela. Uma kanje. Unjani ma?
Yantombi kuphi? Ngila kishow yaka Black Life. Khona inkinga onayo yini? Ongakwazi ungixelele nenkinga. Ma khona into engifuna udaba engifuna nje ukuthi silikhulume olunzima nje kabi. Awu, yini phosa liphuma efonini? Ukuthi inkinga bengingayikwazi ukuthi sixoxe kahle sihleli soba u2 because bengazi ukuthi lento ebengizokutshela yona ibizokucika kakhulu futhi. Ingicike? Lungile lento mhlala phela kwendaba ngilalela. Kahle kahle into ebengifuna ukutshela yona la bade ngisebenza khona umsebenzi ungiphelele 5 days nje njoba ngicela ungilalela phela ma ungizwa bandla ngiqede lento engiyikhulumayo. Ya khuluma phela ukuthi kwalo okushoyo ukuyangicika. Umsebenzi ungiphelele la bade ngisebenza khona so njengoba bengingabuyi u5 days ekhaya kade ngiboshiwe. Kade ngiboshiwe ngiboshela ukuthi ngingene esitolo ngenza ishoplifting ngantshontsha izinto ngintshontshela wena ma ukuthi ujabule. Hayibo. Ngangitshontshela wena ukuthi ujabule ma kodwa ngoba bengeke ngize ngikwazi ukukhuluma nawe ngakhetha ukuthi ngcono ngize ebantwini okuyibona abazokwazi ukuthi bangisize. Wengane. Angizwa mina into oyishoyo. Awusebenzi wena, usuphuma nasemajele. Uthi ubusizodlani. Mina zonke lezi zikwelete enginazo enginokuyikhokha ngizoziqhubeza ngiyikhokhe ngani. Sidleni, ngigqokeni. Ingane zakini zenze njani? Kodwa ma wena ungitshela engizoyizwa mina. Kodwa ma lempilo engifike kuyona ngiya understand uwena ongibeke khona. Angizwanga. Ngabe angikho kule mpilo engikuyona ma. Ngabe angikho. Ngiyitshele mina ngizayize kuphulisa ijele. Musu ukuhluleka kwakho umusu uzobeka mina amabala la namacala uthi uyimile ngikubeke lapho. Kodwa ke mina ngazama mina ngizamela wena ngizamela labantwana bakini angikaze ngize ngibeke umuntu icala awuzukungibhema esisi uzobothi uphuma kanjani ngento yakho uphuma yona mina ngiyidinga ngidlile mina ngiyidinga unginikezile imali ngoba imali ngiyidinga wema ya ngicela ukubuza ingaba uma wami ngempela noma mhlambe wangicosha emgaqweni noma kwenzakalani wakhula imikhubo efunde ejele lo ngibuza ukuthi ngiyakuzala ma wonke umzali uyi-understanda ejele yini le ekwenza ukuthi ungibuze ukuthi ngiyakuzala yini ma wonke umzali uya-understanda ingane yakhe uma isenkingeni kodwa wena awungibonisi ukuthi umzali uphuma kanjani lapho kodwa mina ngiyayidinga imali uzobotshwe wenza njani labo bangani bakho abakufake lapho kulelo jelelelo bonani futhi uthi yini enye futhi engizoyenza ngoba imali uyayidinga mina ngiyayidinga nawe uyayidinga imali sayidinga imali thina la ekhaya ngiyayidinga imali sisi ngizohlala phi-ke mina uzongitshela amajele unyamalayo 5 days nje ungitshela amajele ima-ke ma uthi mina ngihlale kephi ungilahlela bani kwaphela ngingane yakho angazize ngize ngikulahle angizange ngize ngikulahle ngithe hamba uyosebenza ngifuna imali mina yakho imali wena bona uthi buza kwezinye iy'ngane amantombazane ukuthi kwenziwa njani bona ukuthi wenza njani bona ukuthi wenza njani buza amanye amantombazane inzima kodwa ma impilo ongiphilisa yona inzima ma inzima la inzima la mina ngaphila impilo mina ngiphilela nina ukuthi ngikhule ngiphilela wena uzongitshela ngomzimba wempilo ngitshela ngamama mina ukuthi kwaze kwanzima mina naphila namhlanje ngidala unganje ingoba naphila mina ngiphila mina angizange ngize ngitshele muntu mina khona ubunzima mina angitshelanga ubaba wakho angitshelanga uma wami nawe bona ukuthi wenza njani buza kwabanye amantombazane ukuthi kwenziwa njani makufika kube nemali kwenziwa njani ngoba phela wena ugijimele ejele wena hayi kodwa uyangihlukumeza akekho umama ongenza lento especially ngingane entombazane first of all ngiyi-first born yakho mina nami ngangiyi-first born kithi awuphilanga uyaphila ma kanti vele ini inkinga kuwena inkinga ukuthi ungibone ngifile kahle kahle mina uzobulawa yini ngibulawa ukungafuni imali ngila uwena ngila ngile mpilo engiyiphilayo uwena ngoba into efanele uyi-avoida wena nejele wena funa imali khona indlela ezininzi ukuthola le mpilo ungene ejele kodwa le mpilo engiyiphilayo uzokuthola imali ungangenanga nhlobo ejele nhlobo
Awu ma, sengaze ngife ngempela ngiyingane yakho ngesimanga sokuthi ufuna imali. Kahle wena. Umuntu osazana wena u-rich kabi. Join amanye amantombazane uye la yakhona la hamba khona beye nemali. Bazongibhedela wena ngidinga ngidlile mina lo ngichithe isikhathi la. Awu ma, yazi ngaze ngaphoxeka. Kahle ngixayene nebhabha lazi nawo ubusiness stefe lana. Izwa nje ma, izwa nje izinto oyikhulumayo. Awubonisi nokuthi unekhe nami. Ngiyithatha izolo ngo-1.5 uzongitshela wena indaba yamajele nokuthi imali namantombazane untombazane esandokwenzana kwamantombazane akwazi ukwenza imali. Ngifuna imali mina. Yo kwazi kanzima yazi okwami ngempela kunzima uyayenza nje impilo yami ma ime ibe nzima futhi. Uzwa ngelinye ilanga Thembi uze wena ukukhula azongibhedela la. Nami ngabuza umzimba ukuze wena ukhule. Nami ngayizwa umzimba nami. Nawe uzokhula uzoba strong. Nezakhe ingane uzoyikhulisa kanjalo. Ma uthi ngibe strong kanjani? Uthi ngibe strong kanjani? Ngimele kanjani? Ngoba manje ngisenkingeni ngidinga wena ukuthi ungisupporte njengoma wami. Kodwa wena kunokuthi ungisupporte ungilahlela ithawula, ungitshela ukuthi uyiphathelwa amapapalaza, unezikweletu. Mina impilo yami ngiyiphile kanjani ngoba uwena ongifakile kule nkinga engikuyona, ngiphume kanjani kule nkinga engikuyona? Uzoyiphila kahle, mhlawumbe ufuna ngehlisa umoya. Uzoyiphila kahle kamnandi. Kamnandi. Kahle kamnandi ukuze wena uzohamba uyongenzela imali. Ngifuna imali, ngifuna imali. Musungibayela ulaka ngifuna imali. Ngifuna imali. Oh, ngifuna imali. Hayibo, yini ungangizwa ukuthi ngithi ngifuna imali? Sengiphumelela. Yini enzima la engasakali kahle mina mengithi ngifuna imali kuwena. Sawona sisi uLungsta lo. Hello. Hello. uLungsta lo okhulumayo. Ngizwe udaba lakho la nendodakazi ukuthi uzama ukuchaza la ukuthi ungene kwi-shoplifting ezama ukujabulisa wena. Manje ngisabathe ngilalele into oyishoyo nje kuphela ukuthi uthi ufuna imali. Yebo ngifuna yona. Hawu, ngeke mzameni athola imali anginike imali. Ukuthi uyizame endlelani hlangane weLungsta. Manje ke na awukhathalela ukuthi usebuya ngisho nasejele. Hayibo. Umoya kanjani etshola uvuma kanjani ejele. Ziningi indlela weLungsta zokwenza imali ungazange ungene ijele. Hayibo. Ziningi nje indlela zokwenza imali ungazange uzungene ijele. Hawu. Yo. Hayi siyabonga kakhulu. Ziningi indlela akabona ukuthi wenza kanjani. Ayiyeke le yasejele obemsebenzelanga asasezosebenza. Ngisho nje ngathi akabuze kwazinye ingane zenza njani kufanele zithole imali. Oh. Yo. Into enzima la kulento engiyichazayo, into enzima. Umhloko kuphi? Tshela leyo ngane leyo ubigijimele ukuthi ngithe imali. Funa imali mina. Yo, siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Bye. Bye bye. Angazi noma mhlambe uma wakho khonta iphuzile yini because angikaze ngizwe umzalo okhuluma kanje. Sidalwa nje. Uzizwa kanjani ngoba ngizwa ngikudabukela kwamina ngila? Yazi angazi noma ngikhale noma ngenze njani kodwa nje ngiyafisa ukuthi nami yami impilo ingashintsha ifane neyezinye izingane because abo nje basengene ejele ayikho into esazolunga manje. Akukho sazolunga. And ubuqala ungene ejele? Bengiqala. Uneminyaka mingaki? Na 22 years. Buku 22 years wakho usamncane efana ngabe usa enjoy impilo. Kube ingane. Kodwa yena azi yabo lento engihle ngisho ngithi ngihleli ngiyibuza ukuthi ngabe ngempela ingabe umama owangithwala 9 months esiswini noma umuntu owavele wangithola nje eminyango sengihleli sengibekiwe nencwadi ebhaliwe. Ngoba impilo angiphilisa yona zonke izingane zakhe zi-right kodwa imina oyinkinga. Imina oyinkinga. Shuthi ngona ukuthi mina ngibe yi-first born yakhe. Konakala lapho nje. Yo, kodwa asithembe ukuthi ke na izotholakala iway forward na Black Life senza sure ukuthi uthola i-counseling. Umuntu ongakwazi ukuthi ukhulume naye, I'm sure bona bazokwazi ukuthi ke nabangenelele ngendlela yabo nabo. Ngajabula kakhulu nami. Siyabonga. Yo, nayizwela ke babukele emakhaya ukuthi abanye omama angi-understand ngiyaqala ukuzwa umzali ekhuluma kanzima kanje enganeni yakhe ingane ikhale ithi mama sengikhathele ukwenza lo msebenzi engiwenza ngoba ngizama ukujabulisa wena bengithi uzothi hayibo mntana nami hlala phansi woza sikhulume sibheke okunye okungcono kodwa uthini yena uthi ufuna imali. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe.
The Black Life TV.